Ngayikhetha igumugedlela inkosi enkulu Bhombe yesitimela samaMpondo. Baba omkhulu phakade ami. Ayesekhulile phela amadodana akhe uShembe, lawa angamadodana kaNkulunkulu amabili. Lawa phela ayezalelwe khona ukuzokwenza umsebenzi kaNkulunkulu nokuthi ahole wona amaNazaretha. Kodwa isibonakaliso esabonwa yiyo indoda eyayisonta kulo leli bandla lamaNazaretha eyabona ilanga lehla phezulu esibhakabhakeni laze lafikela emhlabeni, laphenduka laba umuntu, lahamba laze layoshona entshonalanga. Kwabuye kwehla inyanga yezulu phezulu, nayo eyenza okufanayo, yaphenduka umuntu, yahamba yaze yayoshona entshonalanga. Leso sibonakaliso uShembe wayesitolike ngako phela ukuthi inkosi ezayo ezomlandela iyobizwa ngalo ilanga, bese kuthi inkosi eyolandela lapho iyobizwa ngayo inyanga yezulu. Kodwa uShembe ayengakwazi kahle ukuthi phakathi kwalabantwana bakhe ababili ababelethwe uNkulunkulu ebalethela ukuhola lo msebenzi ayesewuqalile uShembe, uyena muphi ozolandela. Kodwa ezinkulumeni zakhe eziningi wayevame khona ukukhuluma athi, nginiphathele amakhosi amabili. Enye iyinkosi yaseGingindlovu eJudiya, bese kuthi enye iyinkosi yakwesakamthetho emzini waseThembalimbe. Kanti ngelinye ilanga wake wazwakala ethi, sengiyanishiya manje, kodwa angeke nganishiya nodwa, nginishiya nabaprofethi ababili abambethe izingubo zamasaka, njengoba kulotshiwe encwadini yeSambulo 11 verse 3-6. uNkulunkulu uyofike amukele ibandla lakhe kulaba baprofethi ababili. Omncane ubizwa ngokuthi u-Elisha. Uma enze okuncane, umoya kaThixo uyosuka kuye, kodwa ngokuhamba kwesikhathi umoya kaThixo uyobuyela kuye. Kwakuyenye futhi yazo izimpicabadala zayo inkulumo yakhe uShembe eyayibashiya bekhungathekile. Nakho ukuthi babengabuzi lutho kwakubagqilaza. Kodwa indodana yakhe lena phela eyayizalwe ngalo uhlelo likaNkulunkulu lokuthi izohola lo msebenzi, lena phela okuyiyona endala eyayibizwa ngaye uJohanesi, eyayisifunde kakhulu khona phela eYunivesithi eFort Hare, yabe isithola iziqu zayo ze-BA, Bachelor of Arts. Yayifundisa khona esikoleni eManzimtoti, lapho yagcina khona isinguthisha omkhulu. Yilapho kwenzeka khona isimanga ukuthi ifundise unyaka owodwa, ngonyaka olandelayo yabe isiba nguthisha omkhulu. Le ndodana kaShembe yezwa inomzwangedwa onzima kakhulu ukuba yayisikhumbule yena uyise. Kwayithusa lokho ngoba kwakuyinto eyayingajwayelekile. Ayibange isazibambezela, yaphuthuma khona ekhaya ukuyobona yena uShembe. Kodwa yathi mayifika khona ePhakameni ayizange imthole ngoba wayengekho. Wathi uma ebuza kubo ababekhona lapho emzini wasePhakameni, akekho noyedwa owayemazi ukuthi wayeshone ngaphi. Bamcinga kuzo zonke izindlu zakhona lapha ePhakameni, kodwa lutho ukumthola. Lo ndodana wakhe wathi mayibona ukuthi kamtholi uyise lapha, wabe sethola omunye umkhondo ukuthi ungathi komunye umuzi okuthiwa kusesibusisweni. Nakhona wathi mayilibeka lolu daba ukuthi bezizwe emkhumbule kakhulu, manje ubefisa ukumbona, kodwa akamtholi lapha emzini wasePhakameni. Nakhona lapha esibukisweni bathi akekho khona, selokhu bamgcina ukumbona esebenza ey'nsukwini ezine ezedlule endaweni yakhe kwabheka inqola ngaphambi kokuba aye eNtanda. Wahamba lo ndodana wakhe waze wayofika khona eNtanda, kodwa lutho ukumthola. Wasuka lapho waya eSinamuva.
nakhona lutho ukumthola. Wadlulela eNcabathanda, nakhona lutho futhi ukumthola. Waze wayofika khona eThemba, nakhona lutho ukumthola. Nakhona eBhethlehema Juda akamtholanga. Yahamba idumele kanjalo indodana yakhe uShembe ingamtholi, yaze yabuya ngeSabatha elilandelayo. Ilapho waqoqa khona esinye isigejana senhlalisuthi ukuba imlekelele imcingise uyise. Bahamba njalo begudla ngomgwaqo baze bayodlula ngasemzini wakhe uJohn Langalibalele Dube uMafukuzela. Badlula ngakhona oHlanga. Bahlangana lapho nensizwa yakwaNgcobo, bayichazela ngodaba lwabo ukuthi bahamba bacinga uShembe ngabe ayikaze imbone yini. Indodana yakhe iyamfuna, ikhathazekile kakhulu. Kanti le nsizwa yakwaNgcobo yayinalo ulwazi kancane ukuthi uShembe phela wayephakathi ehlathini ebheka inqobo, elinde khona ethandaza. Bezwa lokho baphuthuma ngokushesha. Laba babemphelezela bathi babebona ukuthi useyawuthola umkhondo kayise babe sebeyamyekelela. Nangempela undodana wakhe waye wangena kulukudu phakathi kuleli hlathi okwakukhona kulo uyise onguShembe. Nangempela yamthola indodana yakhe uShembe, imthola lapha ehlathini ulele phansi enhlabathini uqamele etsheni. Wayelambile kakhulu njengoba wayengadli nakho ukudla, wayephuza amanzi kuphela. Egqoke kabi edabukisa, wayegqoke nalo ijazi elidabukile elidala kuphela. Lapha ehlathini kwakukhona naso isalukazi uMangema owayengunkosikazi wakhe uMlangeni. uMlangeni phela uye lona owayekade esuka khona eNtabazwe, owayekade eshumayela naye uShembe ivangeli, owagcine esefike khona lapha emzini wasePhakameni. Wabe eseba umsizi omkhulu wakhe uShembe, njengoba izindaba eziningi zalo ibandla zaziphethwe uye uMlangeni. Uye futhi wayehamba amacala ezinkantolo eyomela ibandla uma uShembe engekho. Wayebizwa ngaso isandla sokuphosa sakhe uShembe. Undodana wakhe uShembe wayedabuke kakhulu, waze wambuza ukuthi, "Hawu baba, ulaleleni kule ndawo? Ulele phansi enhlabathini lapho kunodaka khona." uShembe akaphendulanga, wathula eside isikhathi. Wabe esethi, "Hawu ndodana yami, ungibuzelani? Ngihleli lapha noMlangeni, kodwa yena akangibuzi lutho. Ungibuza wena ngoba ngikuzala na? Cha mntanami, njengoba ngilele lapha ngithungatha uNkulunkulu. Ngihlupha inyama yami ukuze inhliziyo yami ibuyele kuNkulunkulu." Yaphendula indodana yakhe ngokukhulu ukudangala lokhu, ebuza nakho ukuthi, "Kodwa baba, uyihluphelani inyama yakho kangakani na? Usumsebenzele kakhulu nje uNkulunkulu. Ngabe namanje lo msebenzi awukapheli na?" Indodana yakhe uShembe yayikhuluma lamazwi isiciphiza zona izinyembezi. Kodwa unkosikazi wakhe uMlangeni wayelapha njena ukuzomzimazisa, ingekho into angayenza, ngoba phela uShembe uma esenza izinto zakhe ongeke usakwazi ukumnqanda. Waqhubeka uShembe wathi, "Uma ngisuka kulomhlaba ngiyoya kuNkulunkulu, umzimba wami uyofa, inyama yami iyongena ethuneni. Kodwa umphefumulo wami uyoya kuNkulunkulu ezulwini. Kodwa ngiyazi ukuthi abantu balapha esilungwini eNatali kanye nabantu bakwaZulu bayolwa bebanga isidumbu sami. Abantu bakwaZulu bayothi angingcwatshwe kwaZulu. AbaseNatali bayofuna ukuthi ngingcwatshwe khona lapha esilungwini.
Njengoba ngilapha mntanami ngisemoyeni ngilamula yona leyo mpi yabantu bakwaZulu nabantu baseNatali. Ngabe sengihambile emhlabeni. Hamba manje mntanami uyophumula endlini. Wahamba kanjalo umntwana wakhe uShembe edangele, echithwa kuye uShembe, eyolala kuyo indlu okwakuthiwa kuseNgqabuqili eyayikhona lapha eNtanda. Wafika lo mntwana wakhe wathola umbhedo owawunezingubo walala, kodwa iphatheke kabi ukuthi uyise onguShembe wayelele phakathi phela ehlathini engambethe ngisho izingubo zokulala ngoba phela ethi ufuna uNkulunkulu. Kodwa indodana yakhe uShembe yayinemibuzo eminingi futhi imangele ngokuthi njengoba ihambe indawo eningi kangaka ifuna yena uShembe ehlezi lapha ehlathini, kodwa abantu bakhona ekuphakameni abangamaNazaretha bebenganake nakunaka ukuthi uShembe akekho, futhi kungekho noyedwa owayezikhathazile ngokuthi uShembe ukuphi. Le ndodana kaShembe yaba nokungabaza okukhulu ngalaba bantu abangamaNazaretha. Ngakusasa ekuseni yavalelisa indodana kaShembe yaphindela khona esikoleni eManzimtoti, kanti kwase kuyikho ukubonana kwabo okokugcina. Yaguqa lapho inkomekedlela mzula amafutha omkhulu into eneso abade ami.